Umabhalansi akhe silabhiyalo sithatha baby daddy sigijima namaciko. Hawu. Sashayisa amakhala namanje isithombe sebhilidi esiphostwe enkundleni zokuxhumana we-Kenmon Teens. Yize-ke noma yena esiphika kodwa abanye balokhane bethi cha uyena. Nami-ke anginaso isiqiniseko sokuthi uyena noma kwefana kwabantu yini kodwa nginethemba lokuthi nina nizokwazi ukubona umehluko. Danko. Asihlangane kwi-comment section. Sibone ukuthi lokho esikubonayo thina ngabe nanye niyakubona yini. Ilona leli bhilidi lomjolo and linengoma elizoyikhipha ekusolakala ukuthi wayikhipha nga. Hayi madoda, akube nalezwi ibhilidi. Hayi, ngifisa ukwazi ukuthi mina iphi le ntokazi le eyaphoqithile kaka. Isakala kwengenje. Ubengenje sajula nabo kuboqoka bomuntu ibhilidi. Eksakho ngiyibona. Wabona isigugile iboqokile ngeminute. Iyamangasa. Wengenjela lo muntu. Wengenje. Engifisa ukwazi ukuthi mina kumthatha insuku ezingaki ukuthi bahlangana, mhlawumbe inyanga eyodwa. Kodwa ukuboqoka komuntu iminute. Hayi ke. Mhlawumbe ongenze mhlawumbe ukuthi ibhilidi lona lifakile ingane stress. Ungaze yaboqoka. Ungenzeka. Kodwa wenze igxeka kayihleka futhi khona konjalo ngeke ibhilidi. Ngeke. Wengenje shuthi ziningi ukushintsha okukhona. Ningi ukushintsha okukhona, yabo. Ngeke ngeminute. Ibhilidi lifakile ingane stress. Emva kaloko lokhipha ingoma ngayo, hayi. Hayi, yabona ke manje uzolifaka istress more nje khipha ingoma ngayo. Hey, iboqokile. Hayi, ngeke sengifisa ukwazi le X lena ayibonile, yazi ngifisa ukuyazi kodwa kuzoke ngilenze uphenyo ukuthi ubale X yakhe. Ubalo useshintsha ngeminute. Ngeminute Yashintsha. waboqoka nje ngeminute. Hayi ngeke. Hayi. Hey, lemculweni, hayi. Siyabuya kwaMaskandi. Hayi siyabuya kwaMaskandi. Yabo nje, jona nomculo usukusenkingeni wamali khipha ingoma. Khipha ingoma ngawe. Khipha ingoma ngawe. Into yenzayo nje amali uMaskandi nje, hawu khipha ingoma. Ngoba abantu bayafunda ukuthi akujolo nomculi. Akujolwa nomculo. Mawujolwa nomculi nje. Benze show ukuthi awumali ulinda yena azakwale futhi nakho mase kwale mayikwalaye no khipha ingoma futhi. Hey. Lengafika khona ngaqhatha ngengoma namhlanje ngibonye abafana ngengoma nje ngaqhatha la endala sisidangene ebhulu emakhosini. Esidangene emagcakini na uthanda indaka zamashini. Ngenza ngenza nje. Wenze nje. Yabona umbhema abumhlaba ngobhoko lena ngakithi